Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile othisha kwesinye sesikole eDivkloof kubanjwa umfundi namathoyizi okusijabulisa ngokwecansi bewasebenzisa kwabanye abafundi eskoleni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijoyinele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Namanje abakholwa othisha kwesinye sesikole eDivkloof la ukubanjwe khona umfundi namathoyizi okusijabulisa ngokocansi abantu besilisa. Kanti ke lo mfundi kuthiwa ubewasebenzisa kwabanye abafundi. Lokhu kuza emva kokukhathazeka kothisha bakhala ukuthi abafundi basezikoleni emazingeni aphansi basebenzisa izidakamizwa bephinde bephathe nezikhali bese kuba amathoyizi ocansi ezikoleni. Lokhu kushiwo ongohlalo kazwelonke we-SGB uGilbert Monaso othe abafundi sebahlupha kakhulu ezikoleni futhi othisha abasabazi nokuthi bayini njengoba besebenzisa ama-drugs. Uqhube wathi abafundi abasabahlonipha othisha beza ezikoleni bedakwe izidakamizwa njengoba abafundi sebezinikele kuzo izidakamizwa. Besenxusa abazali ukuba mabalekelele kakhulu ukulawula abafundi bengezi nezikhali ezikho. Uthe othisha abasahlonishwa neze izingane ezikoleni ngoba uthisha vele manje sebebancane basheshe beyithole nemsebenzi kungakho izingane sedlalela kubona uthisha. Uqhube wathi baphatheke kabi kakhulu kubanjwa omunye wabafundi oneminyaka engu-13 kwesinye sesikole eDivkloof ephethe amathoyizi ocansi abewasebenzisa kwabanye abafundi besifazane. Uthe lokhu ke kube buhlungu kakhulu kubanjwa umfundi naye vibrator abeyisebenzisa kwabanye abafundi. Uthe mayibuzwa wabesethi ekamama wakhe ubesenxusa kakhulu abafundi ukuthi mabakhulume nezingane emakhaya zingezi nezinto ezingalungile ezikoleni zizokwenza imikhuba. Bafethu ke lezi indaba eyishaqisa abaningi zofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.